Thank you. Premiership, Orlando Pirates 2, Open College 0. We talk football SA. Football is a game of opinions. What's your opinion, my brother? Opinion abafana abancane yalizwa negama lithi college. I-college bafunda kithi abantu abadala. Onesibhakaniya, onesibhakanjunju. Ezimnyama zakhe prinsipha kamasipala. Abafana abancane bakalidla kanjani ibhakabhaka. Lithi nenkulu lamele iphakamise khona. Okay, abafana abancane bafundile isifundo, bafundile kwama-legend abobhuti babo ukuthi kanje kwenzakala kanje. Ebholweni iskills sikanje ayisethi bazama upick up ama-socks abafana. Bathi ibhola labo balidlalile lihle. Kwathi ibhakaniya kwathi ibhakaniya abadala ama-legend abantwana kodwa isifundo bafundile. Sebafisela ngelinye ilanga yibo bazowina i-Premier League. Ibhakabhaka libafundisile bafaka esikolweni. Akusibhakabhaka kuphela, ibhola uzifunda until uze uyekele ibhola lawo. Ulokhu ufundile. Kodwa ibhakaniya iyafundisa. Yashaya ibhakaniya. Yashaya ibhakaniya. Ngicela ulanda uJoman ezokutshela endabeni athi uJoman akunaba bafana beJoman. Abagijima bagijimi. Bagijima ngathi ingane ezinane. Ingane ezinane. Nathi bayakhutha lengane. Sagijima lengane. Always bhakaniya. I love you bhakaniyas. Shapa bhakaniya shapa. Shaba. Thank you. Siyabonga.